Zindlalifa zalelizwe, kungenzeka kanjani lokhu ukuthi uNgqongqoshe woMnyango wezemfundo waseNingizimu Afrika udinga ukutshelwa ukuthi wephula ilungelo lethu lesakhamuzi kanye nelungelo lezingane zethu lokuthola imfundo engcono? Sanibonani mphakathi we-PPMO ecosystem. Akubona ongqongqoshe bemfundo yomhlaba wonke, kodwa uNgqongqoshe wezemfundo waseNingizimu Afrika. Kungani thina izakhamuzi ezijwayelekile kudingeka sifundise futhi sazise uNgqongqoshe ukuthi izenzo zakhe ziphula amalungelo ethu? Kungani kudingeka sitshele izikhulu zomnyango wezemfundo, osopolitiki, inkantolo namaphoyisa ukuthi amalungelo ethu aphuliwe? Bamele bani uma thina zakhamizi kumele sibatshele lokhu? Ngaphambi kokuba ujoyine uhulumeni kufanele ukwazi lokho. Izizukulwane zabantu bomdabu zalwela ilungelo lemfundo engcono. Asiphiwanga yibo lenkululeko. Kwafa inqwaba yabantu. Kwafa izizukulu nefizukulu silwela ukuqeda iBantu education, imfundo yebantu. Kodwa namuhla izikhulu zezombusazwe zinikezela uhlelo lwethu lwemfundo kubantu bakwamanye amazwe. Ubani obanike leso sigunyazo? Kuyacaca ukuthi eminyakeni engu-2.8 edlule siholwa zimpimpi ama-askaris. Ukufuduka ubandlulula okucacile kwezakhamuzi zethu. Ukuba kwakungabantu baseYurophu, singathi inguqulo entsha yobukoloni noma apartheid. Zimpimpi lezi, bahluke ngani kunama-homeland chiefs? Benza khona ke lokhu ukucindezela izakhamuzi. Asiphiwanga yibo lenkululeko. Kwachitheka igazi kuze sifike lana. Futhi kumele bebekwe amachala etreason uma besuswa emandleni. Unikela kanjani ngalokho izizukulwane eziningi kangaka ezazikulwela futhi zakufela? Ama-askaris izimpimpi kuphela akwazi ukwenza njalo. Umnyango wezemfundo njengengxenye yombuso wenza ukufuduka cindezela komdabu. Ngiyazi ukuthi iningi lenu lenza ukufuduka cindezela komdabu. Ngiyazi ukuthi iningi lenu liyakubona lokhu, kodwa uma kungenjalo manje, nizokwenza maduze. Uthandi lapha. Akusuke asizukudlala labantu.